Ngendlela endibona ngayo wayendidiyoza okanye wayefuneni nakho ngaphandle kothando because ndibona ingathi wathatha i-advantage yokuthi naku mna ndingumfazi yayibona uzokwenza ngale iwesi zange ahlale nam phantsi andibonise ngento yam. Mna ndaziba imoto iyabuya phaya, imoto ayisekho. Xa ndifika xa uba wakhupha ii-parts wathengisa kuba ikhava ini. Into endingayi-andastendiyo azange ndibone naloo mali, even itsheleni andazi nesenti kuloo mali. Uthi wakha Nginibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami uStufuza Dlanga Madlezulu. So-ke njengoba sivakashelwe ubhuti namhlanje nakanjani ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukukhuluma ngendaba zabo zothando. Babuyelane njengasekuqaleni baphinde bathandane njengasekuqaleni. Kodwa-ke angazi noma sowina noma ngesiwine na, kodwa-ke sike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sobona kunjani? Iyaphila my sister. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendalo osokhona. Nkosi ngiphile Phoso ngisuka eClermont. Khulele khona. Ngifike nje ngokuhlala nabazali umuntu eseqedele umatric kanjalo. Emakhaya. Emakhaya kule mzimkhulu my sister. Uyibhaca. Ngiyibhaca impela ngiyathefula. Okay. Yebo. Mhlambe ungithi nje fahla kancane ekukhuleni kwakho beyinjani impilo ekhaya? Bekwenzakalani besinjani isimo? Mhlambe ngabe bengintulwa noma hayi benikhulekile abazali bekhona uku-afforda noma mhlambe ke ongenzeka ukuthi ukhuliswa abazali bawu2 noma oyedwa noma ama-grandparents. Ngingasho my sister ngithi ngikhuliswe kakhulu isalukwazi. Isalukwazi besitala nathi sibuye esikoleni esibuye ugogo ephekile into kanjalo. Umuntu waqhubeka wafunda wazama ukunzima nje kuntula kudliwa imbuya ngothi. Isalukwazi sakuliphi side? Isalukwazi sasikhabo ma. Okay. Yebo kusho ukuthi bengintulwa nje kunzima uyazi ke na ukuhlala isalukwazi sibuye sikhe imfino sikhaba sikhe amabhathane elentwana amathange elentwaneni engadini kudliwe kukho lo matswele kuqotshwe kuphekwe into enjalo. Wakhula kumuntu wazogcina sefunda nomsebenzi ukuthi aqala ayibambele lentuzwaneni ayibambele emotweni akwazi ukuthi alungise lapha nalapha yana mase. Esayidini la kababa uyabazi uyakwazi ukuxhumana nabo niyathandana noma mhlambe awubazi ngisho ukubazi nje. Hayi ngathi esayidini la kababa nje my sister angaze ngahlangana noyedwa nje kwakugcine ngalesikhathi kukade kukhona umana elokuthi usazongisa wagcina esewumuntu odlula kanjalo emhlabeni asingisala naso isalukwazi into mina. So awunankinga nokuthi usuzowajwayela? Yeah sekuyinto nje eqhelekile ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ugogo ukhona ekhaya ukuthi ngisuka la emadolobheni ngibheke emakhaya ukhona ugogo emakhaya. Okay. So-ke asike singeneke la kulokho okuzeleke. Ubhalele kwishow ethi Love Back. So angazi ukuthi ubalo ufuna ubuyelana naye. So ngicela ungichazele ngempilo yenu kwezothando. Iqale nini relationship? Beniphathene kanjani? Mhlangane kuphi? Mhlanganela endaweni kanjani? Bekwenzakalani? Okay kahle my sister njengoba sengishilo ukuthi igama lami nguNkosi ngiphile wakaPhoswa. Okusho ukuthi njengoba ngilana ngibhalele uhlelo lolu la Black Life TV ukuthi ngingene phansi kohlelo iLove Back ngokuthi my sister kahle ngifuna ukuthi ngikhulumiselane noZuko Mantiyane ngoba kunenkinga lana kahle uma my sister ngabe ngimbonile futhi ngimthandile kahle bengifisa nje ukuthi ngicela uthando lami libuyele ngakumina ngoba phela ngabe ngimthanda kahle into eyenzeka la my sister ngachaza sahlangana naye eClermont my sister ejwayele ukufika kumina ezokhandisa imoto zakwakhe ngicabanga ukuthi ezakwakhe ngoba phela befika nazo ezihlukene wafika nemoto oqala wafika wayikhandisa waphinde wafika nesibili uthe mayifika nesibili kwasho ukuthi lesibili yayisidonswa futhi yayingasahambi kahle hle. Yeah sahlala ngahlala kuzofanele ngiyikhande le moto yesibili. Okay ngahlala nayo le moto leyo kanti uzophinda buye nayo futhi leyoqala futhi nayo isifile futhi. Kwasho ukuthi ke mayifika nayo kufanele ngishintshe amaphathi kunamaphathi awethiza wakufanele washintshe njengo camshaft no gearbox lapha yana. Ngabona ukuthi anginawo amandla ukuthi ngithengele leyo maphathi ngathatha kule moto yakhe le ndala wayefike nayidonswa ngabheka amaphathi lapho abantu ababewafuna in demand ngenye indlela ngawathatha lamaphathi ngawadayisa ngicabanga ukuthi amaphathi akhona wakufanele enze 8000 wonke ngoba ngangiqoqe ngokuqoqa nje ilentwana i-combustion chamber yonke emoto ngayishintsha ngayidayisa then ngazama ukumlungisela le moto yakhe manje my sister akazange understand akazange ayizwisise futhi le ndaba uma kufika sekuthenini imoto yakhe iyamo camshaft yonke lento ayisekho i-combustion chamber nje yonke ayikho emotweni yakhe
wangakuthokozela lokho manje bengifisa ukuthi abantu baka Black Life Love Back bangibuyisele ukuthi sibuyiselane noma masikhulumisane hlezekele amanzi la akama khona njengoba esulu sike sisho nje asengaphindami my sister mana ke angisho uthe uyikhandile okokuqala yakhe ngikhandile okokuqala le yakhe iyalunga le yokuqala okay waphindwa wakunikeza enye weza neyesibili efika isidonso mase nge breakdown. Oh, all right, ingekho right. Yes, so ibulwayo yini ke manje okwesibili ngoba wawukade uyilungisile kokuqala noma mhlambe enye inkinga sekuyile imoto yesibili la ilethayo kahle kahle manje sangithi wafika kwalese yokuqala ngathi kumuntu ongosilungisela nje kwashisha kwalunga kuyona kanti le yesibili uyasho ukuthi unemoto ehlele ekhaya fanele ezoyilungisa ngathi hayi mina akayilethe ngokuyitshela kwami ukuthi kuzosheshe kulunga mayifika nayo kwasho ukuthi nawo amaphathi akhona anginawo kahle because ngomuntu ontulayo vele njengoba bese ngishilo ukuthi ekhaya imbuya ngothi ngathatha le moto le yesibili ngadayisa amaphathi akhona kuze ngimkhandele le yesibili afike le yokuqala kawe kade efike nayo iqalele ukuthi ilunge yagcina ilungeleke leyo moto ithemile ngayimoto uma sister wafika wayithatha imoto yakhe yokuqala le kade ile awayilethile ivele elungile nale kade efike ngayo le yesibili usiyabuza ukuthi ibi lesibili kuze nayo ngihambe nayo ngiyekhaya uma ukuthi silungile sengamchazela ukuthi my sister yazi kwenzeka iphutha la kahle kahle ngathatha amaphathi emoto eCambershire chamber yakho ngawahambisa ngawadayisa ukuze ngikhandele imoto yesibili ayi manje my sister akafuna ukuphinda ngithembe wavele nje washapha uxoxisana ngayo kanti nayo uzodayisa lamaphathi lawa le moto le yesibili ukuze uzokhanda le ayisebenzisayo wayengamtshelanga ukuthi ngizosebenzisa kanje ngizokwenza ngale ndlela le iqiniso nje my sister nami ngangithi ngiyenza kube surprise ukuze naye agcine umuntu uhamba ngemoto because the moto ifike nje yahlala la ngicabanga ukuthi boma 1 week or so yabo ngibona ukuthi shuthi naye uzogcineka sihambe ngalutho ngathi angenze nje kube surprise because anginawo amandla ukuthi ngiyikhande imoto ngale ukuthi kube namaphathi engizowafaka khona so amaphathi bevele ibiza ke ngingakho ngicelile ukuthi ningicelele nosisi angimazi uzoreacta kanjani mase fikele kuma camera ngoba ke phela angangikhola ukuthi uzokulindela ukuthi uzofika uzoqhambela phambi kwabantu abazoba ama audience abazofuna ukumbuka abamazi ukuthi mina naye lento yethu besiphusha kanjani because angazi ukuthi uzoreacta kanjani my sister ima bengazi abantu benifihleleni ukuthi niyathandana no my sister bekuyinto ka 2 years yona ngicabanga ukuthi relationship encane le kubantu abasuke sebethe ukuhlala baziwa ba abroad endaweni ukuthi kuyazi ukuthi bayathandana nabo so kuzothanda kuba nzima 10 no 2 years bese nithandanile kwayimaqala lesikhwishikhwishi seyimoto yebo my sister kahle kahle isikhwishi lo my sister ungazi ukuthi bengimshaya service njalo kulenye imoto yakhe le abejola kwamba ngayo okushuthi le yesibili yona lengazi le yesibili kahle kahle yabe ivelaphi ngoba kushuthi yabe ipake emagarage somewhere angazi uyena mhlawumbe sengachaza noma yakhe noma wayithi uqale ngayo ukuthenga uyena useyobona ukuthi uchaza uyithini indaba yakhe so sinesikhathi ngana nahlukana sino 4 months or so njengoba unyaka nje uphele nje singasazwani impela nje njengoba kade kuphela u2025 qala 2026 awuphela impela izinto zizimbi kakhulu the time kade ufike empilweni yakhe wathi wena usingle mina my sister ngambona nje njengosisi yabazi labo sisa babona bebahle bezicwecwe umntana emoto ukuthi awusheshe ufuna ukungena kuyona yonke into uyazi ngaleso sikhathi just nje ukuthi umbone umuntu umserviceele izinto ngale ndlela fanele umserviceele ngayo then ubese ubona ngaleso sikhathi ukuthi kodwa kulo 2 years awukazi uzonotice mhlawumbe ukuthi ukhona umuntu ongenza ukuthi ukhona empilweni yakhe my sister angifuni ungasho kulukhulu ungasho ukuthi umuntu wesifazane osuke ekwe high class ungaze umfice ekwe high class nje uqhamukeke kuphi ngoba akekho umuntu ongaqhamuki nowhere yabo kodwa ke kwakunzima ukuthi nakhona ngibe shosho cause konke kwakwenzeka nje kwenzeka ngokusheshsha uthando lakhula ngamandla usisi wangithemba in all of a sudden nayo selahlekele ukungithemba kuningi nje so the time kade nihlukana I'm sure nahlukana omunye ebhekele nomunye ebhekele mhlambe yena wayicike kakhulu ukuthi udayisa amaphathi emoto ungakhulumanga naye engazi lutho yes imoto ilungile umkhandelile ku right part le enye ayikho right so uke wazama ukumchecka umlandelele ngama calls ubheke nje ukuthi unjani uyafisa yini uqala phansi akuze umchazele ukuthi ingoba bekwenze njani noma solo kwamgcina ngaleso sikhathi usina 4 months solo kwamgcina nje ngaleso sikhathi kade ngixabana
Ngicabanele imoto. Uyabona manje sister ngifuna ungasho kulo 4 months mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngizamile ukumbhalela ama message kulesikhatheni esikangenyanga yonke lesiphelile le inyanga nje yokuqala sihlukanile ambhalela ama message akaphenduli ngimtexta ku WhatsApp kodwa ngavela ngabona ukuthi kushuthi ungiblockile lo muntu nako Facebook nako Twitter akho lutho olunyakaza. Akukho ukuthi uye la ehlala khona noma ukwazi. La ehlala khona ngiyakwazi inkinga ke manje ukuyozikenela nje entweni yomuntu bese eyitshela ukuthi vele nawe kushuthi uyisigebengu. Sekulula ukuthi mengathi ngiyafika mhlawumbe usengayitshela nokuthi ngiyomhlasela into enjalo yabo ukuyikhona nje ukuthi ngingamlahlisi ithemba ngizame because ngizamile ukumfonela ngendlela bese vele sixhumana ngayo ngangamthola ngancenga nabantu abangani bakhe abanye babangani bakhe besazana nabo ukuthi bawuncenkela yena bagcine behlulekile nabo ukuthi bamthole noma bamncenga konzakala ngazo ngoba bagcine bebengabuyelanga kumina. So wena njengoba ufuna ukubuyelana naye okay ngiyazi obviously uyamkhumbula obviously uyamkhumbula. Yes manje. But akuve kuyingoba nakho ufile ngazuthi uyadinga ukuthi umchazele usikwenzakalani. Yeah, I do feel like ukuthi ngimkwaleta incazelo okuyiyona efanele mayimenze kube uyena ozidecidelayo ukuthi yena wenze njani mhlawumbe uyalemukela futhi uthando lami back because nami hayi cha ngangishayile ngayo my sister hayi ka. Okay. Ithi ngivele ngimlande ke ukuthi nizokwazi sikhulumisane ubuso nobuso angazi noma uzovuma noma uzokwenza njani but ngifisa inkanhle. Sebo my sister. Ngicela sisondezelene. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzosizwa nje aphinda samukele kwesifisa ukuthi sicele kuyena. So ke sibuka ukuthi ngabe uzohamba kanjani. Sabona kanjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngizwile ke kuthiwa uMantiyane. Ngicela kwazi igama. Nozuko Mantiyane. All right. So ke uyamazi ubhuti ekhinayo? Ndiyamazi sis. Ungazela kuphi? Mazela emzini eClermont apho besidibene khona bo. Clermont. All right. Mhlawumbe nje njengoba umbona phambi kobuso bakho uyajabulela ukumbona noma nje uphakathi nendawo awazi ukuthi ufile kanjani noma ungafisi nje sidalo ukuthi umbone. Uzizwa kanjani? Ay sisi nje okusekubala andikho happy. Awukho happy? Andikho happy. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuhlanganise nomuntu ongakujabulela ukuthi umbone but akuzobe isikhathi eside ngiyathembisa. Ubhalile kuhlelo elithi Love Back uyafisa ukuthi akhulumisane nawe. Unesicelo nje nakhona akasho ukuthi mphendule manje ngokuphuthuma usekuyaphuthuma mhlawumbe uyabhubha uyakucela nje ukuthi umlalele kahle ukuthi ufisa ukuthini kuwena amakuchazela into afisa ukuchazela yona aphinde adlulise nesicelo sakhe. So ngicela umnikeze isikhathi sakho umuze ukuthi ufisa ukuthini. Okay sis. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma naye. Mama Mantiyane angeke ngisho lento yazi ukubona umuntu umthande ubese uyitshela ukuthi uzomhlelela into ezoba i-surprise inyane ubese uyahluleka ukuyenza ibe i-surprise ephumelelayo ibese igcina isicasula njengoba usucasukile nje uvela kubantu usucasukile kahle ngibhalele uhlelo la iLove Back ukuthi bangicelele oxolo kuwena mama ukuthi ngenza iphutha ngathatha amaphathi emoto yakho leyesibili ngawadayisa ukuthi ngikhanda imoto yakho leyokuqala okade ufike nayo uqala ukuthi uzoyisevisa
ngenza nje iphutha elikhulu kakhulu ngoba phela into eyenzeka laphayana ngasuke ngashawa amasenti noma inkeca ngisho kanjalo okufanele ngithathe okufanele kube namaphathi okufanele kwalungisa imoto okufanele kwareplace ngiwathenge bese ngiwafaka emotweni yakhe into engayenza ke my sister ngasase le moto yesibili oyilethile ifike idonsiwe nge-breakdown kadayisa amanye amaphathi akhona okuyi-cambershim chamber into vele wona wonke uzuze uyibona kodwa-ke ngesimo sokuthi-ke nawe uyazazi iy'moto zakho nokuthi kanjani ngathe mese ngizama ukuthi ngikubuyekezise ngenqondo ukuthi hhayi kahle kahle ngidayisele yanto leyo ngokuthi ngifuna ukulungisa imoto yakho ngokuthi awusa-understand inhlobo my sister ngizamile ukubuyela kuwena the whole month ngosuku esahlukana ngalo ngicabanga ukuthi kwaku-October November yami engingaphazama October November sahlukana my sister inhliziyo yami ebuhlungu ngizamile ukuthi ngikwenzele i-surprise ukuthi ngikulungisele imoto yakho kwakusenginesonto lonke noma ngicabanga kwano 2 weeks imoto yakho uyilethile ingasahambi hlobo ngazama ukuyilungisa ngokuthi ngidayisa amaphathi alenye imoto ngayilungisa imoto yakho mina ngumuntu ongathatha intweni nasekhaya ngiyumbuka ngokuthi anginawo amandla ukuthi ngangeke ngize ngibe nawo amandla okulungisela imoto without funding okufanele ibe khona yabo manje ke sisi wami njengongibona nje ke la ku Black Light TV ngibhalela uhlelo la kala Becky bengifisa ukuthi sixoxe lento siyilungise mama idlule mama sikwazi ukuthi sibuyele sibe umuntu munye kuba lo 2 years esindawonye ngibone lukhulu ukuthi mhlawumbe kuningi besikaqhubeka sithanda nesikwenze sihlangene sindawonye base ke simo sokuthi ke kwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo kwagcina sekuphambana izinto ke ingakho ngithi mama wakwami ngisangizoxolisa ukuthi usengaba uma wakwami noma bakakuthathe phela ngoba ngiyazi umuntu mesihambela kude bayamthatha umuntu yabo ukuthi ngixolele mama wakwami sike siphinde sibuyelane sihlanganise into yethu iphinde ilunge uma ukuthi usengakwazi ukuthi uphinde ungithenge. Why umbiza ku my sister? Kodwa uthi uyamthanda usafuna ukuba naye futhi. Mantiyane ngiyaxolisa nakhona phela uyimisele kodwa ngizimisele masita uvalo inkinga sengishawa uvalo limele kushawa nje ukhuluma uzigcine sengathi ufuna ukuhloniphisa like kanjalo into kanjalo nje kodwa Mantiyane awuyazi naye uyazi ngiyamthanda angizokudedela waphuza amanzi yebo uyakwazi ukukhuluma ngakho ngiyakwazi wafika kanjani enhlizweni yakho ekuchazela kanjani ngoba uthi ungasafisi nje kwakunuza ukuthi uthini so ngaleso sikhathi wazizwa kanjani what was happening enhlizweni yakho kwaba buhlungu sizange ngikholelwe xa itsho lento natsho ke kanje ngathi ngisephupheni umuntu othethayo uyathetha ingakho no angisho ukuthetha as ukukhuluma okay ukhuluma isiXhosa uthetha isiXhosa no bengasho kanjalo bengisho ukuthi umuntu mhlawumbe umushouter mhlawumbe ingakho ngibuza kanjalo sengididiswa ukuthi uvuma ukuthi uthi uyathetha bengingasho language ungangizwa kabi but njengoba uthi akazange akutshele kade udayisa amaphathi bengifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe wamshouter yini noma umuntu ojwayele ukushouter mhlawumbe ukukhulumisana naye ngevoice iphezulu mhlawumbe waziwabuka ukuthi okay fine ngizomsurprise ngokuthi imoto ayibisilungile kodwa ngingamtsheli because akukhulumeki nomuntu othetha vele usabe ukuthi uzomthethisa Jesu wami andingumuntu njalo okay andingumuntu njalo shayini cha ke ngendlela le owenza ngayo yena la nto lezange ngiphathe kakuhle ngoba nangoku ngimangele because ngibukisa nje ngoku ngabantu kwicamera ngibizele ekamereni ngiyaxolisa ngalokho inguye phofoni mosha abantu banibukela ama neighbors ayenhleka ngisho kusenzeka lento ngomuntu umthanda yebo ngokubukisa ngami ngoku kwamanje ngiyajuluka manje ngiyamxolisela ukuthi ukuveze kuma camera kodwa naye iyona ndlela acabangile ukuthi mhlambe kungcono ukuthi enze ngayo ngoba uthi uzamile ukufonela uzamile ukusendela imiqhafazo kodwa bungatholakali sizuqolo lakhe mina angilamkeli iwesi la moto yayimoto yomuntu wami dadwa abantwana bami and lanto njengoba wahambaye watshona into esoloko ayithetha nje ethi le moto akathandi ba ihambe iyabona ufuna ibela eyadini okay kube kunomntana lo mdala omfana so one day iyasuka yayibona singevani nje yabonga ngathi
yonke laa nto ibuya kum indenze into engqondweni nasentliziyweni. So bendingayilindelanga liyandothusa kuba yiloba ndize ndimakhamereni ndibizwa ngoNkosi. Iyandothusa nje. So mhlambe uzoba right uma ngabe ubhuti enza ini? Ngendlela endibona ngayo wayendidiyoza okanye wayefuna endinakho ngaphandle kothando because ndibona ingathi wathatha i-advantage yokuthi naku mna ndingumfazi yayibona uzokwenza ngale. iWest zange ahlale nam phantsi andibonise ngento yam. Mna ndaziba imoto iyabuya phaya, imoto ayisekho. Xa ndifika xa uba wakhupha ii-parts wathengisa kuba ikhava ini. Into endingayi-understandiyo azange ndibone naloo mali, even itsheleni andazi nesenti kuloo mali. Uthi wakhanda ngayo imoto yakho leyo owawuyisebenzisa? Ngaphandle kwam. Inkinga ileyo-ke. Ngiyamuza yini ayikhalela kakhulu? Ile yokuthi awuzange uzubuyele kuyena ungakenzi lutho. But noZungu yena wayebheke ukuthi uma ngabe edayisa lama-parts uzokhanda le moto le akusurprise ukuthi imoto isi-right. Usenayo into yokuhamba. Usunayo into Into yokuhamba. engangiyibuka ngibuka usezohamba ngeenyawo agibele amatekisi, imoto yakhe eyodwa ipakile la eyodwa nabantu abafuna amaphathi kuyona. Whilst nemali ngaleso sikhathi ngangingena ngendlela e-right. Yabo nje kwathanda ukuba i-confident engekho right, but mama ngiyafisa ukuthi noma ngingasabanga namhlanje kodwa ngelinye ilanga inhliziyo yakho izibithole uxolo ukwazi ukungidlulisela lokho ongibambele kona, sikwazi ukuthi siphinde sibuye sibe umuntu munye nangokuzayo. Mhlambe mekwenzeka kube ukuthi ithuba lithophinde libe khona ngoba kuthiwa la amanzi akamakhona akaphindanga. Mhlambe nginethemba nami ngelinye ilanga uyolithola uxolo enhlizweni yakho udlulise mama. Nkosi ayikubi ukuxoka shame. Okwangoku hayi angikacabangi nje ngoba andikwazi ukulandelayo uba uzoza nayiphi. Okwangoku nje sengisesaba vele, sengisesaba nje. Okwamanje usamthanda kodwa? Ya sizweni bakhona laa ndawo yomntoni ke nadibana but ke ngoku apha entliziyweni nje akuvumi. Akuvumi. But uyamuzwa uyachaza ukuthi akakujahi ukuthi amukele uthando lwakhe noma uphinde umneze elinye ithuba namhlanje. Akasho ukuthi ujahile kodwa uyacela nje ukuthi-ke at least-ke noma kuthiwa uyakufonela akuthole, noma kuthiwa mhlambe ufisa ukubona ndlela thizeni because uyazama ukubonisa ukuthi uyaxolisa. Uyalibona futhi iphutha lakhe lokuthi avele adayise amaphathi emoto wena engakhulumanga nawe. Yena wayethi wenza uthando ngokuthi akukhandele imoto yakho ungagcini usushona emathekisini ekubeni imoto ikhona. Uthi yena wayethi wenza kanjalo phela kodwa usakuthanda and usafisa ukuthi abe nawe futhi usafisa futhi ukukujabulisa. Uyikona nje ukuthi kwenzeke iphutha. So mhlambe ucabanga kanjani mhlambe mesebenza umsebenzi wakhe mhlambe kube khona imali-ke at least-ke ezokwanela lawa amaphathi lawa emoto akukhokhele wena nibe niqhubeka ngothando lwenu. Ucabanga kanjani? Angikacabanga lutho sesikwamanje. Angikacabanga lutho because nomsindo nje. Ngisagcwele ngomsindo. Angikacabanga ngisonto. Uyamuzwa? Yeah. Ufila kanjani? Angifuni ungasho my sister total disappointment. Total disappointment. Ukuthi umuntu usuzame ngayo yonke indlela uthola ukuthi uyarejecta nawo lokho okuzamayo ukuthi uzisondeze neseduze kwakhe ukuze ukwazi ukuxoxa indaba edlule nokuthi nikwazi ukuthi nilungise izinto ngoba phela izinto zabantu. Umuntu uyaba nephutha ixoxo lento leyo ilungiswe kodwa ke ngiya understand futhi nayo isithando sami lesi ngoba phela udali lo kodwa ke namhlanje phela usewudali. Umzulu ukuthi utheni uma ngabe ngimbuza ngithi mina usakuthanda yini? Umzulu ukuthi impendulo itheni? Ngilalela masithi ukuthi inkinga kahle kahle isikwi-trust la isikwi-trust issue inkinga yami ndani. Okusho ukuthi kufanele ngizame ukuhamba selinofa. Selinofa manje so I think kulokho ngicela nje ukunikeza isikhathi senu babili ngizonidedela nje niphume nje kanye kanye mhlambe kufanele nikhulume mina ngingekho because ezinye izinto yes ningaba ama couples nibe right but mase khona umuntu wesithathu
zike zingakhulumeki nezinye so ngicela ukundedela nje nginikeze isikhathi ngicela futhi nikhiphe nama-mic ukuze singeke sizizwe indaba zenu cela ngiphe nje ama-mic nihambe niyoxoxa kahle nobabili mina ngingekho ningashona le Mbuka lapha ekhaya kubuhlungu shem kubuhlungu because into engiyibukayo la mina ukuthi ubhuti vele ukhanda imoto so uyazi yonke into ephathelene nokukhandwa kweimoto mhlambe ngesingaye wabuka ukuthi le moto le ngathi ngeke isakhandeka kodwa okungenzeka ukuthi khona lama parts nalawa parts lawo okungenzeka ukuthi mhlambe asangasebenza ukukhanda ezinye imoto but uthola ukuthi le maqondana nale ayinikezwe yona okwesibili mhlambe ngeke isalunga vele so wayesenqena ukukhuluma njengoba echaza nje ukuthi akazange azakhulume nomuntu wakhe uvele wakhipha lokho kubalekile wakhanda imoto le enye angazi noma mhlambe washawa ukuthi wabona ukuthi ngeke isakhandeka imoto wase wenza ngalendlela engichaza ngayo noma mhlambe ungenzeka futhi ukuthi mhlawumbe wawadayisa ngendlela wadayisa ngayo yes yakhandeka imoto but kwasala lo shintshi mhlawumbe wawusebenzisa indlela thizeni angazi ukuthi kwenzakalani but ngiyabuka ukuthi okay bayathandana vele ba right cause ngithe ngikhuluma noNozuko uNozuko ngimbuza ukuthi usamthanda yini ngiyathemba ukuthi niyakhumbula ukuthi nizwile impendulo yakhe ukuthi itheni so isizathu sokuthi ngibadedele bahamba bokhuluma bobabili ingoba nakho ngiyabona ukuthi ngazi ukuthi khona la kuzolunga kona kuyikona ukuthi ithemba lisekho kodwa nakhona hayi ukuthi ubulale umuntu ubhuti abulalanga umuntu ubakhandela yena vele kwase washawa ukuthi ke mhlambe enhlizweni kaNozuko usakhumbula lawa amazwi omuntu wakhe athi imoto yami angifisi ukuthi isetshenziswe noma ikhandwe noma kwenzekweni so yena wakuthatha ngesimanga sokuthi wayebukile ukuthi okay nanga umuntu uyakwazi ukukhanda imoto othi nale ngimnikeze mhlambe ngiyenzeka ukuthi ikhandeke so yena kusagida amazwi awatshelwa umuntu wakhe wakudala agida manje kwi-relationship yakhe entsha sabo nje kuningi kuhlangene but I hope bazobuyelana because ngiyabona ukuthi uthando lusasekhona kodwa ke into engifisa ukisho kakhulu ukuthi yakhona ama-products lapha eBlack Life Pharmacy nanoma iyiphi product oyidingayo ungayithola ku-062 219 7748 ngiyithanda kakhulu bye It's the Black Life TV